Hhayi, sidlule no-guys, singamafruthi yabo izinto esizoy'phatha lapha esibhedlela ukuze umama nje ebe-right. Okay, sithi sifika-ke, sifika singena. Singena ngiyambona lo muntu osakuyena ukuthi akuyena uma wakhe lo. Khona la into e-wrong la. Okay, siqhubeke nendlela yakhe. Ngimlandela emuva. Engifika ngibingelela nje nosisi evume kahle. Kusho nosisi wayengayitshela ukuthi mhlampe ngiyintombi yakhe noma kwenzakalani. Hhayi, bhuti-ke bexoxa kancane bexoxa mesethi hhayi ngizoku-introduce-a kumfazi wami wesibili. Ngixake ngithi mina. Sekuwumfazi wesibili njalo? Sekuwumfazi wesibili njalo kanjani? Cha, useshonile? Sekusemva kwesikhathi esingakanani? Ngiyaxolisa ukungena emlonyeni. Sekusemva kwesikhathi esingakanani since kade nile kombona? Sonto. Sekuyisonto, okay. Phela isonto nje. Ngithi useshonile? Useshonile. Manje ngiyakucela ukuthi cela ungisize ngokulungisela izinto zomngcwabo kanjani kanjani. Hhayi, nami ngithamba inhliziyo. Ngithi hhayi ayikho inkinga. Mina ngazi ukuthi vele solokho sifonelana. Asikho isidingo sokuthi ngize ngiyilontuzane ngihambe ngiyobheka iy'dumbu yabo yonke leyo nto. Ima-ke Sami-ke, uma ngabe ufuna ukuthi umlungisele izinto zomngcwabo, usho ukuthini? Uyakunikeza i-list yento acela ukuthi umsize ngayo? Ngithi sisalontuza sisafaka isidumbu elontuzane kwe-hearse. Ubhuti ethi uwena kuzohamba ne-hearse. Hayibo. Kanjani manje? Ethi hhayi uwena ozohamba ne-hearse, mina ngizokulandela ngale moto. Ngithi mina kanti lo mngcwabo waba kahle kahle ngoba manje sengingathi owami. Yabona nje ngangingasalwi, kasekuphelile nje ukuthi nami kasekuphelile nje ukuthi manje sengiyathanda la. Kwavele kwayisehlo nje into ekwehla ngaphezulu nawe. Kwavele kaphela. Fika ngiyagijima. Fike futhi ngizumeke. Fike nje ngivele ngizumeke ngilala. Mengivuka umamncane wami exakeke ethi yebo Sami-ke ufuna ukugijima kanje kanje kwenzakaleni? Ngithi mina khona into engifuna ukutshela yona eyenzekile lezi iy'nsuku lezi. Ade ngilokhu ngiphuza. Ngimchazela ngithi kwenzeke into ukuthi. Manje lo sisi sengize ngavuma ukuthi ngizomsiza. Sengiyasaba ukuthi mengingayi kubo uzophinda futhi engilandeni. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zonethambela lekude phezulu. Do join. Sanibonani Dumelang, bonjour. Igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zonethambela lekude phezulu. Welcome and welcome once again to another episode, another day, another inspirational episode. Remember, this is the only podcast that educates, inspires, and entertains. It's just a ball of edutainment. And as usual, ngihamba ne-guest. Kodwa ke, before we get to the guest, akwenze ubulungiswa uma ngabe uyi-enjoya i-content esikupha yona, uma ngabe ukuthokozela esikulethela kona and kwenza nomahluko empilweni yakho, ufunda kukona, ngiyacela nje ukuthi usubscribe uma ukuthi akukho-subscribe, ulike, ucommente. Keep that comment section busy, keep it engaged, ngoba siyafunda izinto eziningi la ekhaya. Okunye ke okuhle ukuthi please siyawacela nama super thanks, join the channel memberships, and I've got some giveaways. If you have been following my journey of tummy tuck, flat tummy, hashtag Stilizumkhaba, make sure that you go and watch the video that I uploaded yesterday where I am giving you details of i-competition. Uma ukuthi unenkinga efana neyami nomkhaba ufana nami nawe usawufuni, I am giving away a free consultation. All you need to do, go and watch that video. It's on Facebook, it's on TikTok, it's also here on YouTube. It's giving you instructions ukuthi ke uzowina kanjani i-free consultation. Kanti ungase futhi ube sethubeni lokuthi ungagcini ngokuwina i-free consultation. Ungase ube sethubeni lokuwina a full treatment ka 3 months le nami engiyenzayo. Kodwa ke kufanele ube seThekwini namaphethelo ukuze uziwinele lento enhle kangaka. Futhi ke uma ngavele ujoin i-channel membership, ngavele ngikunike nje yona. You won't even have to enter and compete nabanye abantu. So as usual, angihambi ngedwa, ngihamba ne-guest namhlanje. Awungitshele
engage with me on the comment section down below. Wake waqoma ku-Facebook. If wake waqoma ku-Facebook, awusixoxele ukuthi waqoma ku-Facebook kwenzakalani. Kanti if usaba ukuyixoxa indaba yakho kuma-comments, ngi-DM ngizobuya ngizokuxoxela nawe phela kune-segment entsha sesiyivulile, story time, where we are telling everybody stories and we are aiming ukuthi mhlampe kukhona ongakuthola siphinde sihleke futhi kuzona lezi zindaba ngoba ezinye ziyahlekisa, ezinye ziyafundisa, ezinye ziyakhulisa kanjalo. Kodwa ke angingandi ngamazi ngazi ukuthi ngiyimbenge. So kuthiwa sithini isiZulu akwandiwa ngani ikhona into engishoyo. Cha kwandiwa hayi angingandi ngomlomo engathi ngiyimbenge. Is that correct? Yes. Siswami ngicela ubingelela ababukele ekhaya. Sanibona ninjani? Cela usiphe nje igama nesibongo nokuthi uphumaphi bese usixoxela ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje. Igama lami ngesamkeli semhlongo. Ngiphuma eWaybank. Kahle nje impilo yami nje ila eThekwini. Since okuzimilele eThekwini. Na i-competition. Uzoyingenela noma sivele sikuphe nje. Ngoba ube so vele ngiphi. Manje awusabi yini ukuthi isisu sakho sibonwe yize lonke ngaphela umuntu ozongena le competition nozowina kufanele asibonise progress. Ngisabe. Asibonise progress ukuthi what is actually going to happen from the day one consultation, tester, be-measure, which is what I'm currently doing. Angisabi nje. You've seen those videos? Ngeke ngabona. Uyawubona umehluko? Angikuboni mina so far. Kodwa khamba ngesikhathi kuzobonakala. Nama ngakuboni kodwa I'm excited because kusasa I'm going for another consultation. Siyakala we'll do measurements probably ama-centimeters that will be noticed, not necessarily ukuthi phela so ngoba it's a third session length sayakuyona. Samke waqoma ntombi. Waqoma ku Facebook wazithola uphezulu kwenkiyankeya ongasayazi ukuthi uphuma kanjani kuyona. Awusilandisi kwenzakalani mawuqoma lapha ku Facebook ngoba phela abanye siyababona baqoma baze bashade, abanye bayaqoma bagileke, abanye bafaka imali yokuza umuntu angafiki. Wena waqoma kwenzakalani? Ngathini? Ngaqoma nje. Kanti ngizoba nebhadi kuthola umuntu wrong. So kabanjalo nje. Uhlangana kanjani naye? Wakusend friend request noma umuntu vele owaye kwi friend list yakho? Kwase kwenzakalani? Ngicela nje usithathe usinamehla engqondo usibeke nje la niqala khona ukuhlangana kwi Facebook up until nize nihlangana in person. Ubhuti ngingathini? Wangisendela i-friend request. Enga-accept guy nje uguy right nje ongeke nje ucabanga ukuthi ingenza izinto ekanje. So sixoxa ku Facebook, sigcina sesingena ku WhatsApp, sigcina sesivideo callana futhi yabo, sesifonelana. Okay, hamba kwesikhathi ngicabanga ukuthi kaphela isonto noma 2 weeks. Wathi usefuna ungibona. Mefika ezongibona waqala nje weza ngqo la engihlala khona. Sifike ke sixoxe. Mesixoxa bese hamba wangishiyela imali. Malini? Imali nje yokuqala ngineyona ka-300. First day efikile kwena. Okay. Ngishiyela imali. Mesho le mali athi hayi amadatha uthenga amadatha bo. Ube right ngithi okay. Silokho kwenzeka ke gcina sithi hayi usecela ungikhipha. Okay, sihambe nangempela ke siphume ke. Kube mnandi nje kungabugaye engasho futhi uthi hayi ngiyakuthanda yabona nje. Ubugaye nje kutshengisa ukuthi nje sizozwana yabo. Azenze samngane ongakhuluma ezamathandana, samngane okufundayo ngoba phela nithanda kubonana. Okay, kubeka. So kube njalo lokho kwenzeka kuthena ngelinye ilanga ke ngikhiphile usiyangitshela ukuthi hayi ngeke kahle kuthandile yabona. Esho nje njengawonke umuntu oshelayo. Ayi nangempela nami ngivume phela ngoba lo guy lo njalo mefika uzongishiyela imali. Njalo mengikhipha mase ngibuyela ekhaya uzongishiyela imali. Yabona nje yonke into nje ayishesha nje kodwa nje ingimani. Uzishiyela imali nje uGaya afika kucheck eniphume akayikhulume amavakashelana. Hayi akayikhulumi nhlobo. Akayikhuluma uGaya.
Uthenayo ukuhamba kwesikhathi-ke engikhiphile futhi. Okay, sixoxe. Mesixoxa ulokhu ekhuluma ngendaba yamama. Ayicacisi ukuthi uma wakhe noma kwenzakalani. So yasho ukuthi nje fanele ngesibhedlela ngiyobona umama. Fanele ngesibhedlela ngiyobona umama. Nami angibuzi phela ngoba vele ngikazi ukuthi uma wakhe. Wena emqondweni wakho kunokuthi uma ngabe ethi kufanele ngesibhedlela ngiyobona umama, ucabanga ukuthi usho umama wakhe ozala yena. Ngicabanga kanjalo phela ngoba ngiyeza ngitshela ukuthi ngiyobona umfazi noma ngiyobona intombi. Cha, ngicabanga nje ukuthi uma wakhe. Okay, kuthi ngelinye ilanga ngicela ukuthi icela ngimphelekezele. Siyobona umama lo sesibhedlela. Hayi nangempela-ke nami ngibe muhle ngihlonipheke nje. Ngoba phela ngiyobona umama phela. Hayi sidlule noGuy singamafruit yabo izinto esizoyiphatha lapha esibhedlela kuze umama nje ebe right. Okay, sithe sifika-ke mesifika singena. Mesingena ngiyambona lo muntu osakuyena ukuthi akuyena uma wakhe lo. Khona la into e-wrong la. Okay, siqhubeke nendlela yakhe. Ngimlandele emuva. Engifika ngibingelele nje nosisi evume kahle. Futhi nosisi wayengayitshela ukuthi mhlampe ngiyintombi yakhe noma kwenzakalani. Hayi. Bhuti-ke bexoxa kancane mesethi hayi ngizoku-introduce kumfazi wami wesibili. Ngixake ngithi mina. Sekuwumfazi wesibili njalo? Sekuwumfazi wesibili njalo kanjani? Kwashesha. Hayi, usisi eqaleke manje ehlini. Mesethi usisi kumina, uyibona right lento oyenzayo? Ngithi mina ngiyenzeni mina? Ethi ukuthi uzo-introduce ngigula esibhedlela and uyagula. Hayi ukuthi uyagula nje kancane uyagula lokho ngempela. Umtshela ngithi mina yibo, mina bengingazi. Ngiyaqala nje ngisho ukuzwa ukuthi mina ngumfazi wesibili bengingakwazi lokho. Hayi usisi vele ebhekele ngivela ngibona ukuthi yabo la ayingangami ungcono angiphume besale bexoxe ubhuti uzongifica lapha emnyango. Ngiphume nami kanjalo. Mengiphuma-ke hayi bashiyeke bexoxa. Sebuya uGuy singena emotweni fanele ngibuyise ngize ekhaya. Emotweni-ke sesiyakhuluma-ke sengamtshela ngithi mina hayi mina ngeke ngikwazi ukuba umfazi wakho wesibili. Okukhulu uzongi-introduce kumfazi wakho ogulayo. Ngcono nokuthi uyaphila, ngcono nokuthi nalokho uqale wangitshela. Manje nje uvele wazoluntuzana wazoyisho surprise. Kusho ukuthi ukuyindlela epropose ngayo leyo. Uyayibona. Kulungile. Hayi-ke uGuy-ke sigcine lapho ukukhuluma ngishiye nje futhi ekhaya ngimblock. Cace nje ukuthi ngiyambhlokha konke indawo. Nje emva kwesonto Guy ungifonela ngenye inamba engingayazi wathi phuma sengila eminyango. Excuse. Mkhwenyana sefikile. Ngithi mina ubalo ethi umina sengiphuma ngile minyango. Hayi ngiphuma. Mengiphuma uGuy ngingena emotweni. Mengingena emotweni ethi ngizokutshela ukuthi umama useshonile. Cha useshonile? Sekusemva kwesikhathi esingakanani ngiyaxolisa ukungena emlonyeni. Sekusemva kwesikhathi esingakanani since kade nile kombona? Sonto. Sekuyisonto okay. Phela isonto nje. Ngithi useshonile? Useshonile. Manje ngiyakucela ukuthi cela ungisize ngokulungisela izinto zomngcwabo kanjani. Hayi nami ngithamba inhliziyo yonke. Ngithi hayi ayikho inkinga. Mina ngazi ukuthi vele solokho sifonelana. Asikho isidingo sokuthi ngize ngiyilontuzane ngihambe ngiyobheka idumbu yabo yonke leyo nto. Ima-ke Sami-ke uma ngabe ufuna ukuthi umlungisele izinto zomngcwabo usho ukuthini? Uyakunikeza ilist yento acela ukuthi umsize ngayo noma owakusho nje wayinto ayiqoqe ndawonye engachazeki ukuthi usizo lona lidinga kuwena? Akalisho ukuthi usizo lona. Into ayisho nje ukuthi cela ngimsize ukuthi silungise. Ngathi mina ayikho inkinga. Mina ngokwami ngabona ukuthi hayi shuthi zolokho ngithinta ngitshela ukuthi okay sengenza ukuthi manje ku right yini yabo sengenza ukuthi manje yabo ku right yini. Hayi shuthi ekwenzeni ngalendlela lengishoyo. Okay. Ayenze kuze kufike uLesihlanu. uLesihlanu before kube uLesihlanu engicela ukuthi icela ngihambe naye ngemgcwabeni. Hayibo. Okay. Ngithi ayikho inkinga sohamba. Engisendele imali ukuthi ngithenge ingubo. Ima uyabuza ukuthi bapha abantu bakuboka ntombazane njengoba etha akasizwe wena.
Angibuzi, angithi umfazi wakhe manje ngangingayitsheli nje ukuthi sengingaze kube khona yabona nje ngibuza into ey'ningi. Angibuzi into ey'ningi mina ngangazuthi ngiyemngcwabeni nje kuphela. Okay. Futhi nasemngcwabeni nje ngizoyifikela ngomgqibelo. Hhayi, nangempela-ke engisendele imali-ke ngihambe ngiyothenga iy'ngubo zokugqoka emngcwabeni. Uthe ngoLwesihlanu efona ukuthi ngizokulanda. Ngithi kanjani manje? Uthi hhayi ngizokulanda ngenzela ukuthi nje ufike early yonke into ibe right ngoba ngeke ngikwazi ukulanda kusasa yabo kanjani kanjani ngichaza. Ngithi mina okay ayikho inkinga. Sesahamba nje ubhuti ayihamba nomunye ubhuti emotweni. Okay, sihamba siba-3 lapho. Esihamba sifike emoshwari. Emoshwari mina ngazi ukuthi kuzongena yena mese mina ngiqhubeka nalo bhuti lo. Hhayi, mesifika emoshwari ephuma emotweni. Okay. Mephuma emotweni engivulela isicabha ngale. Ethi sami ngiyaphuma. Ngithi mina ngiphuma ngiyaphi mina manje? Ethi phuma ngifuna singene la ngaphakathi. Ngithi mina ngiyaphi la ngaphakathi? Ngoba mina ngize emngcwabeni angizile ukuthi ngizongena la emoshwari lo ngizothatha isidumbu nani nani. Wathi ngithe phuma. Lapho usesho akasahleka akasathi iyona leya nto le ade iyona ukuthi nje ubhuti nje yabo. Akasayona boyfriend sekusanunwanyana nje manje. Yebo. Okay. Yabona nje ngabona ukuthi yabo lami ngilokho ngimlwisa la ngizobe enkingeni okungcono nje angiphume ngenze lento ayishoyo. Nangempela ngiphuma. Mengiphuma singena emoshwari. Nangempela kubheka isidumbu ukuthi sona yini yabona. Kwenziwe izinto-ke lezi ezenziwayo ngaphakathi. Siphume-ke nesidumbu. Ngithi sisalontuza sisafaka isidumbu elontuzana kwi-hearse. Ubhuti ethi uwena-ke ozohamba ne-hearse. Hayibo. Kanjani manje? Ethi hhayi uwena ozohamba ne-hearse mina ngizokulandela ngale moto. Ngithi mina kanti lo mngcwabo waba kahle kahle ngoba manje sengathi owami. Yabona nje ngangasalwi kasekuphelile nje ukuthi nami kasekuphelile nje ukuthi manje sengiyathanda la. Kwavele kwayisehlo nje into ekwehla ngaphezulu Kwavele nawe. kaphela. Ngendlela engase ngimsaba ngayo. Asekunzima shame. So ngingene-ke kwi-hearse. Kwise-hearse ngihamba ngedwa nalesidumbu lesi. Sihambe nangempela size sifike la eyongcwatshwa khona. Mesifika sifike endaweni eyamakhaya. Indawo eyamakhaya sehleka. Mesehla sengifika khona sengiwusisi wakhe. Angazi kanjani. So imaki so usisi kaba usisi okay so usisi kaMufi lo. Kusho bani ukuthi usisi wakhe? Kusho yena ukuthi so usisi kaMufi? Abantu nje sengifika sengihlala phela elontuzeni kwe-hearse. Oh, mawufika abantu bazi ukuthi usisi wakho lo ozongcwatshwa. Okay. Okay. Ngixakeke kodwa ngingasho lutho. Hayi bengiduduzeka abantu awu siyaxolisa. Sizwile ukuthi ade sekuyinina noma u2 enisele kanjani kanjani. Sengiyakhala-ke manje angisakhalisi ukuthi ilontuzana angisakhalisi ukuthi umuntu ushonile vele angimazi Nkosi yami engengikhala ngize ngilontuzana. Sengikhaliswe lento eyenzakalayo ukuthi yabona la ngizifake nini? Ngifake enkingeni engingakazi. Hayi nangempela-ke singena masingena khona itshali yabona nje kulungiseliwe ukuthi nje khona umuntu ozohlala nje la. Yazi ayibeka isinendawo. Inzima hayibo ibuhlungu. Engingena nangempela ngihlale ngingene nje njengawo wonke umuntu. Bhuti fike nje lokho engibheka nje every 5 minutes every 2 minutes. Ngifika khona ngingena mengene sinalo itshali lakho wena uzohlala la. Yabo ngase ngithobela iyonke into ayisho. Ngase ngithobela iyonke into ayisho ngoba sengithi nje yabo manje sengenzela impilo yami ukuthi okungcono angiphile angiphume ngiphila la. Ngoba ngibona kahle ukuthi yabo la ngizofa. Hayi nangempela ngingene nami-ke ngihlala etshalini kube umina nje usisi wakhona yonke into. Uthe kusanjalo-ke ngakusasa-ke
sekufanele ukuthi kuwashwe ilo isidumbu. Ngithi siyasula. Or ekuseni masivula before sibone sizophuma. Sisule sigqokiswe kabusha yonke into leyo. Ngaba umina futhi ngenza konke lokho. Ngamsula usisi, ngamgqokisa, sengisizwa omakhelwane-ke laba bakhona. Ngakwenza konke nje ngagcina sesiya ngisho emangcwabeni kangima into engikhulumayo futhi. Khulumela umndeni asisi, sisi angimazi. Yabona nje konke nje. Emva lokho-ke nganesibindi, angisazi nami ukuthi isibindi ngasithathaphi. Ngamtshela ubhuti ngathi okay, ngoba kade ngizosebenza la. Sengiwenzile kumsebenzi, ngicela ukuya ekhaya. Wangidedela kahle nje ubhuti. Ngidedela kahle, wacela ubhuti wayesuka ngapha lo sasambe naye. Wayevele ehamba naye. So wangicela ukuthi ngingene kuyena. Ngangena kuyena ngahamba. Ngangena ngezwa ngemali nje isiqinqize efonini ukuthi shuthi sengiyahola. Samke malini yazasikisi. Ngiyahlekwa noma kufiwe. Samke uthola umuntu wena wayijolela a couple of weeks jikijiki umuntu kusemfazini wakhe ofayo. A week later umfazi usefile sewuphenduka usisi walo mfazi uyomgeza noma esefile. La enani emngcwabela khona ikabani? Ngathi ukuthi yaba. Angazi. Ayibuya wabhekana nenkinga. Ngokwami nje ngangithi mhlambe kwakhe. Kodwa mase ubuka nje la umakhelwane bengazi lutho. Uyabona nje ukuthi hayibo inkulu into la. Kona kubukeka eze umuzi ekuhlaliwayo kubona. Hayi ngeke. Mewubuka nje ngathi umuzi nje lonto uvele kenziwa manje. Obe yabo ukuthi lo bhuti lo membo ngendlela obona ngayo ngendlela obona ngayo ukuthi ngendlela o-reaching ngayo akufanele ngabe unomuzo nje yani. So nje uyabona nje ngathi kuvele ayi-set up nje ngathi kwakunzima. Naqhubeka nathandana emveni kokuba kugezisa isidumbu ongasazi. Owavuma ukuthi nihlukane wamala noma wamblock waphuma kuyena. Emva lokho nje aphindanga naye ngifonela. Kwaukuhlukana kwenu lokho. Yehe. Ngicabanga ukuthi ngangizosebenza. Mawucabanga kwakwenzakalani? Uthwele wayevele efuna umuntu ku Facebook for ukwenza lo mkhuba efuna ukwenza noma kwalo amntombazana wayelapha esibhedlela mhlawumbe khona into amenza yona. Cabanga kanjalo phela mina ngicabanga kanjalo ngoba ngeke phela umuntu eshone mase ungafinisha umndeni wakhe engafiki lutho. Cabanga ukuthi wayethwele. Mhlambe nentombazana wayithola sekumele naye. Asazi ikona-ke singakwazi. Yaba njani impilo emveni kwaloko uma ngabe sowudlule entweni enzima ngama ufika ekhaya uyasho ukuthi uphumaphi kwenzekeni bakugeze phela ngaphela ukugeza isidumbu ngicabanga ukuthi ingakho kuye kuthiwe mangabe kushoniwe ngisho ekhaya isidumbu asigezwa yinombani. Kuba khona umuntu specific ozogeza isidumbu isesilisa sigezwe ubhuti wakhona omdala noma obaba bakhona abadala kanjalo imindeni enza ngendlela ehlukile. Uma ufika ekhaya uyayixoxa indaba bathini? Ngafike ngayixoxa phela indaba ngoba ngisenkingeni ngazi noma ngizofa noma kuzowenzakalani. Ngafike ngayisho indaba ukuthi ngibhekane nendaba kanje. Kangabe kusathethwa-ke. Ngathola ukuthi ngathatha le mali le enginika yona ngakwazi ukuhamba ngigeze ngayo. Kanjalo-ke. Emva kwalokho impilo yanjani? Emva kwalokho kwaba nzima. Ngifuna uqamanga ngoba ngagcina sengiphenduka isidakwa. Yabona lento le sengiyiphupha mengiyiphupha isiyangisabisa manje. Ngagcina nje sengiphenduka umuntu nje ohlezi edakiwe. Kwaba nzima kakhulu shame. Utshwala nje sebungilalisa. Kusho ukuthi manje wawusunalento ngesingisi abayibiza nge-post traumatic stress. Sekunjalo. Waphuma kanjani-ke manje kubeni isidakwa ngoba there is a part la umenshina khona ukuthi at some point ukwazile ukunqoba in a way ngoba usulala ngotshwala usune-stress lento uyayiphupha iyabuya yonke mawulele. The only way ukuthi usurvive ukuthi ulala udakiwe. Ugcine uphuma kanjani manje abuseni utshwala? Ngiyafuna ukuzwa lapho. Ngiyafisa ukuzwa. Ngiyafisa ukuzwa.
Siyayicela. Ngiyazi nababukeli bayayithanda. Yabona nje, okay. Shuthi-ke yabo le nto le esidumbu yenzeka ngo-2022. 2022 nje usuphela. Okay. So menza 2022 usuphela kanjalo-ke ngadakwa. Kuthe ngidakwa last year ade ngisaphuza strong. Ngisaphuza Bekulimazile strong. lento. Kakhulu. Yaskisi. Akudlali ukubona umuntu ukwasha isidumbu nje ukuqala kuyinkinga. Ungakazi uswashe kini. Uzoshwasha emzini abantu. Ongasazi. Ungena emoshwana, ngikaze ngingena emoshwana. Yabona nje konke nje kakunzima. Nice. So last year na-ke last year ngithe ngihamba. Sasidakwa kuyi-weekend enkulu. Mekuyi-weekend enkulu sihambe nabangani. Okay, kwakuLesihlanu ngoba sadakwa nje u-3 days. Isidakwa sibuye silungise sihambe. Phindele khona. Yabo So mesihamba-ke sadakwa nje lapha ngasekhaya. Khona nje ngizothi ithaveni. Ngoba phela ngithi into yaselokishini akusho ukuthi club to ithaveni. Okay, ithaveni langasekhaya. Sahamba-ke saphuza. Kuthe ngabo 11 kuyoshaya u-12. Sahamba. Mesihamba vele asihambi ngamoto. Sihamba nje siyahlukana. Kulapho-ke ngaba umina ukugcina umuntu uthi efika ekhaya. Mengihamba-ke hlangana nosisi. Sisi uphethe ingane. Mephethe ingane ngidakiwe. Ngimbuza usisi uyakhala nje uyabona nje ukuthi usenkingeni. Sisi kwenze njani? Ethi usisi ngixoshwe umuntu wami. Ngithi kanjani manje nengane ebusuku kanje? Ethi umuntu wami sixabene ngase ngiyabaleka. Wangixosha engishaya. Okay, ngithi mina kulungile asihambe nithe ekhaya. Uzothi ekuseni-ke mase ngcono-ke uzama ukuthi uphindele kini. Okay. Wathi usisi ngeke ngikwazi umuntu wami uyingozi. Yabona nje esho iy'tori ey'ningi. So ngithi okay asihlale lana-ke. Ekuseni-ke uzobe usuhamba ungcono ngiyakuhlalisa-ke la emgaqweni. Ingane uyancelisa, isancela nje incela ibele. Hhayi sihlale la emgaqweni sixoxe. Futhi ngize ngimtshela ngale story lesi. Ngoba nje njalo uma ngidakiwe ngangivuka nje le story ngisisho. Ngitshele nje wonke umuntu engihlangana naye. Ngimtshele usisi ngithi hayi bo, yazi ngavelela into kanje. Esho nalo sisi ethi hhayi mhlampe kakuyindlela yokuthi usize lo sisi. Ngithi hhayi okay sihleke siqhubeke nentuzana. Thatha ijakhethi mina engangigqokile nginika ingane mphathi. Hhayi. Shuthi ngahlala lapho ngaze ngazumeka lapho emgaqweni. Mengivuka ekuseni usisi akasekho. Ijakhethi uyishiyile nje futhi eduze kwami. Wahamba. Hhayi ngingami nankinga ngitshela ukuthi hhayi mhlampe ifikile indoda wamlanda yabo. Ngami nankinga. Kuthe And phela futhi wena bowuzidakwele futhi. anginaki into ey'ningi. Sengomgqibelo futhi sihambeni futhi ebusuku. Yeah. Sidake siphinde sibuye futhi. Mesibuya nangi futhi lo sisi. Hhayi ngimbuze futhi ngithi hawu wena ulana futhi. Yini-ke namhlanje? Phinde esho futhi the same thing ngithi ngixoshwe umuntu wami kanjena yabona nje. Ngithi hhayi asihambe siye ekhaya-ke phela. Ngeke phela njalo wena uzolala emgaqweni. Hhayi ngeke ngikwazi. Umuntu wami uyingozi yabona. Ngithi mina hhayi-ke yabona-ke ngiyakuhlalisa ukugcina namhlanje ngifuna umbona lo muntu wakho. Ngifuna ukuthi mewufika nje ungivuse ngimbone lo muntu wakho. Usisi hhayi ayikho inkinga. Phinde ngilale futhi. Vuka ekuseni futhi usisi akasekho. Ngihambe ngingayinaki le ndaba. Ngihambe. Kuthe ngosuku lokugcina. Okwesithathu manje lo sisi uhlangana naye on the same spot udakiwe ukhuluma the same story. Okay. Ngosuku lokugcina sihambe sodakwa ngingadakwa-ke nje. Singadakwa ngoba nje umsombuluko abantu bayavuka. So nje siphuzela uthi nje siplakile kuphela. Hhayi ngihambe ngihlangane nalo sisi futhi. Mangihlangana naye ngivele ngithetheke kulokhu.
Mengimbona lapha kude, ngishaya ngathi angimboni. Nangu umngane wakho. Ngishaya ngathi angimboni, ngithatha ifoni, ngiyidlalisa ifoni. Mase ngifika eduze yakhe ngiyibambisa ifoni, ngizenza umuntu ekhuluma nefoni. Ngimdlule. Kanti ngithi ngiyamdlula ethi samke unjani? Ngithi hawu wena futhi, yabo ngenza ngathi nje kade ngingamnakile. Wena futhi yini? Hayi ngixoshile futhi. Ngivele ngidinwe-ke lapho. Ngithi ngeke phela wena njalo uyaxoshwa. Mina fanele ngiphinde ngilale la mase uhamba futhi awungivusi mase ubona le ndoda yakho uhamba nayo. Ngeke ntombazane. Mina namhlanje ngiye ekhaya ngeke ngikwazi ukulala la emnyango. Ngikhathele ukulala la emnyango. Okungcono asihambise ekhaya. Sisi wala ngagcina sengithi hayi mina ngeke ngikwazi ukulala emgaqweni okungcono. Ngiyahamba namhlanje. Ngamthethisa nje ngimtshela ngithi awucabangeli ngisho ingane yabona konke. Ngithi hayi seniyosala kahle-ke. Ngizobona ukuthi nenze njani. Thena-ke ngisathi ngiyaphenduka. Sengiyekhaya. Sisethi samke ecela ungisize. Mengithi ngiphendukela ngakuyena. Listen. These are the dangers of ukugqoma online. Asisho ukuthi kurongi. Kodwa kubalekile ukuthi uthathe isikhathi umazi umuntu ohlangana naye, uyazi imvelaphi yakhe, uyiqonde nempilo ayiphilayo ngoba ziningi izinto ezenzakalayo. So our podcast aims to educate and create awareness on all the social issues esihlangana nawo ekuphileni. So stay tuned and engage us on the comment section ukuthi wena kwenzakalani mhla uhlangane nesimo esicishe masifana ngoba I know ukuthi baningi abanye abadlula ezimeni ezifana nalezi ukuthi abakhulumi ngazo. Baningi abanye sibabona bedakwa singa-understand ukuthi kungani uzibani banedakwa Monday to Monday. Kanti umuntu une-stress usaba nokukhuluma. Mhlawumbe umuntu usabela impilo yakhe ukuthi mhlawumbe angasafe meyikhuluma into. Right? You're right. Okay. Attention business people, you now have an opportunity to partner with the Meaningful Conversations with Uzanda Mfeka podcast. You can do this either by sponsoring an episode where you can invite us to come and shoot in your business, or you can just send us your products and advertise it for you on the podcast. For more information on these available options to advertise, please contact the numbers below, which are 071 941 9417. Thank you. Mengithi ngiyambheka sisi. Ngiphenduka ngibheka ngakuyena. Ngiphenduka uxhiza igazi. Uxhiza igazi la emqaleni. Kungathi nje ugebhukile la emqaleni uyaxhiza. Ingane uyiphethe kanjena. Umbese ula iswini sengane. Ngithuke ngizama ukuthi ngibaleke. Mama ohlangana naye the past 2 days ebe umuntu ophelele onomali ungaboni lutho wrong kodwa manje kwesithathu mokuqala futhi ukuhlangana naye be right. Umdubile waphenduka, mophenduka segcwele igazi. Ngithi ngisabe ngizama ukubaleka. Mangithi ngizama ukubaleka kuba ngathi khona into engibambayo ukuthi angiyindawo. Ngigijima kodwa ngisala la engikhona. Ngize ngehlisa umoya. Ethi sisi cela ungisize. Ngithi mina ngikusize ngani? Ethi umuntu wami osibulala. Ngithi mina kanjani? Seyangichazela ke ethi ngathandana nomuntu wangaphandle. Ngithandana nalomuntu wangaphandle. Wayehamba ebaleka ngoba wayedayisa lezi zinto engekho right, yabo enza nje izinto engekho right. So wayehamba eqasha, meqasha kanti uzofika ngasekhaya. Okay. Mefika ngasekhaya sihlanganeke naye lo bhuti lo. Sithandane. Gcine sengihamba naye sengiya kwenye indawo. Okay. Ngithi mina ngiyakuzwa-ke. Ethi so ukuxabana kwami naye salontuzana kathi sehlala ndawonye ngamitha. Mengimitha waqala lapho ukutshengisa ukuthi yena ukuba
wayengihlukumeza ngoba ngathi sengibuya ukuyozala wayelala nami ngisho ngivuza igazi. Ngisaba Nkosi yami, ngangisaba namanje ngisasaba. Hhayi, ngilontuzane-ke ethi ngicela ukukutshengisa la asingcwaba khona. Nangempela-ke usisi engithathe sihambe iyona nje le ndawo. Sihambe singene kuleli hlathi leli. Mesingena kuleli hlathi khona isihlahla esilapha. Masifika la esihlahleni ethi nakhu la engagcatshwa khona. Le nto le ngashona mina 2017. Kusukela lapho nje ade ngilokhu ngihleli la ngilinde umuntu ozongisiza. So ngiyacela ukuthi ungihambele ungiyele ekhaya uyobatshela. Okay, emva kwalokho Nyamalala ngangambona. Mengifika ekhaya ngafika angisadakiwe, angisanalutho. Bakungeke ngadamu utshwala ubone into esabisa kanje. Boy manje kushaqwa inywele. Hayi ngilontuza ngifika ekhaya nje, ngifika ngiyagijima. Ngifike futhi ngizumeke. Ngifike nje ngivele ngizumeke ngilala. Mengivuka umamncane wami exwayeka ethi "Bo Samke, ufuna ukugijima kanje kanje kwenzakaleni?" Ngithi mina khona into engifuna ukutshela yona eyenzekile lezi zinsuku lezi. Ade ngilokhu ngiphuza. Ngimchazela ngithi kwenzeke into ewukuthi. Manje lo sisi sengize ngavuma ukuthi ngizomsiza. Sengiyasaba ukuthi mengingayi kubo uzophinda futhi engilandeni. Umamncane ethi okay Samke, asizame ukuthi kule weekend ezayo sigibele siye khona. Sagibela. Nigibela niyaphi manje nomamncane? Siya kwasisi. La ekuhlala kubo ngqo. Nikuthole kanjani ukuthi kukephi manje kubo? Uyena ade ngitshela yonke into. Ngesikhathi ekuvimbile lapha yawo. Okay. Sigibela-ke siya khona kasisi nangempela sibuze sithole. Mesithola, mesifika khona kakuyi-weekend. Behleli nje umndeni yabo mama nobaba basakhona kodwa nje sebegugile. Mesifika safika ekuseni. Ubaba khona nje usivulela igate. Baba khona zathi hawu ubani-ke osonile-ke kula madodana ami. Etshela ukuthi mhlampe sobika isizwe. Hayi esho umamncane ethi hayi udaba kufanele silihlalele phansi. Nangempela-ke singene sihlale phansi sixoxe-ke. Besilethela ijuice, besilethela amakhekhe, mase siyaliqala-ke udaba. Sithi hayi size ngosibanibani. Bese uyasho ubaba ethi hayi uleyo muntu ade ahamba asahlala la ekhaya ngisamazi ngisho ukumazi. Sase siyaliqala udaba sisho ukuthi hayi sithunywe uyena kwenze into kanje. Bafika-ke sabathatha futhi sabasa khona ethuneni. Agcina nje sekungenela amaphoyisa. Sekubheka ukuthi uyena ngempela yini usisi. Wangcwatshwa kabusha lapha. Ima-ke weSamkeni. Khona into oyimentionile la engicabanga ukuthi mhlampe nombukele ekhaya will be curious to understand ukuthi kwenzakalani. Uthi lo ntombazane isikhathi mawusohlangana naye okugcina esekutshela ukuthi kwenzakaleni. Uthi yena ngokwakhe washona 2017. Kodwa wena uhlangane nalomlisa 2019. Umlisa lo mina ngahlangana naye usho lo ngatshola naye. Ima umlisa lo sisi lo ilo walomuntu okumqome ku Facebook omunye loyo. Sekumunye lo. Oh okay. Sekumunye lo. Lo sisi lo engamqoma kulontuzana lo wemfazi lo engamwasha. Ngikaze ngibe nenhlanhla umbona. Okay. Akaze kufike lapho. So kwenzeka-ke sichazeke usisi walandwa kenziwa nje yonke into eyenzeka. Ngathi-ke kasukela lapho-ke ngiphinda ngaphuza. Ngayeka nje utshwala. After that-ke ngase ngibona-ke abantu. Abantu abanjani? Abantu abangasekho. Imake awuyichaze kahle-ke leyo mothi ubona abantu abangasekho ngolimo olujwayelekile sithi thina ispoki. Wena mawusuka umbona usukumbona kanjani? Umuntu ongasekho kanjani? Wazi futhi kanjani ukuthi umuntu ongasekho? Ngese ngiyakwazi umbona mina ukuthi akasekho emhlabeni lo. Go deeper baba. Kanjani? Kahle.
Sengiyakwazi ukubona, ngiyakwazi ukuconnect-a naye ngimbone ukuthi okay, akasekho lo. Naye uyakwazi futhi ukuthi engibone ukuthi ngiyambona. Uyafika kuwena in a form of a person akhuluma into afuna ukuyikhuluma. Ngicela usiphe umzekelo nje mhlambe osekuwambona mhlambe recently ufike wathini kuwena? Or ufike ufuna usizo olunjani kuwena? Okay, khona ubaba engake ngambona. Lo baba wayengafuna usizo, wayengafuni lutho. Ngafika ngangena, kwakuwumuzi. Ngangena kulo muzi, kuhlele umama, kuhlele ubaba, kuhlele iy'ngane. Ngize komunye usisi. Uma ngifika kulo sisi, ngifike ngibingelele. Ngiyabingelela ngithi hawu sanibona. Ngibingelela umama, ngibingelela ubaba ngapha. Bese ngilinda ngixoxa nalo sisi lo. Bese bayangibuza ukuthi ubaba muphi lo mbingelelayo? Ngithi nangu nje ubaba uhleli lana. Ethi usisi, hayi bo, akukho baba la uma. Ngithi nangu ubaba la uhleli la. Uthi ubaba la ekhaya useyashona. Bese ngiyabuza ngithi baba kwenze njani uze ngami? Ubaba seyachaza ukuthi hayi mina ngizile ngalutho. Ngihleli nje kwami. Ngilinda umfazi wami. Hawu. Yabona nje beningi abanye abantu bayashona isikhathi sabo singakafiki. Abanye abantu bashona ngey'ndlela engekho right njengalo yasisi loya. Mhlawumbe athathwe isandla somunye umuntu mhlawumbe. Kuningi nje maningi ama-cases lezo zinto lezo. Manje okuwukuthi umuntu mangabe eshone before time umphefumulo wakhe singathini mhlambe awuyi la kufanele uye khona uphithiphiza khona la phakathi kwethu aphinde aziveze futhi in a form of umuntu ngoba akaphumulile la ekhona. Usuke entanta njengomuntu nje entanta. Naye ulinde ukuthi kuze kufike leso sikhathi sakhe leso. Ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ashone kuyima ehamba-ke peacefully. Sure. Kunjalo. So usibabiza ngani nabantu abanjalo? Usimbiza naye ufuna ukungena kule category yokuthi uyisipoki? Sothini phela shothi. Sombiza ngani? Ngasi. Ubizwa I don't know. It's yo. Manje samketshela mina. Uma kuye kwenzeka waphinde wabona umunye futhi obekafuna usizo. Kuyenzeka sekukaningi. Sekukaningi nje. Manje mekuthuma ukuthuma ukuthi uye ekhaya kuba uyosho something usuke nomlayezo usuke nani? Senomlayezo ukuthi mhlawumbe angiphumulile noma mhlawumbe khona izinto yabona efuna ukuzisho ukuthi ngife kanjani yabona yonke leyo nto leyo. Manje mefika kuwena uye bese wenze njani? Uyahamba udlulisa umlayezo and then bese kwenzakalana emva lokho anyamalale kuphele kanjalo. Bese kuphela kanjalo ukuthi mefika kumina ezocela usizo. Ngiba mekuthi angikwazi ukumsiza ngiba naleyo guilt le engapheli ukuthi le engaze ukuthi nje ngiyagula ngiguliswa yileso stress leso ukuthi angimsiza ngalo muntu lo. Once ngamsiza ngaqeda. Umoya nje kuyaphumula la mina ngiyaphumula. Ibizwa ngani? After sengigeza umuntu. Kodwa futhi mese ngiyilontuzana, mese ngiyizwa. Sengibuza ekhaya. Umama uthi hla ekhulelwe mina. Uthi hla ekhulelwe mina zenzeka lezo zinto ukuthi ebona abantu abangasekho. Ngoba uthi kakhona umngane wakhe ehlala noma wakhe. Uma wakhe kuthiwa wayehleze ekhuluma nelahla. Uthi nje wafika umvashela ebusuku. Hleze ekhuluma ngelahla la ehleli khona ekamereni kukhanye ukuthi ba. Okay. So waba nebhadi wathi uyochama kanti uzobona. Mebona kakuye ugogo lo wayekhona wayebona kodwa abanye abantu besendlini bengabona. Uma ngesikhathi eyochama wambona. Ngaqala lapho angazi noma mhlambe ayithatha lapho noma kwenzakalani angazi. Kusho ukuthi singathi you are a gifted person in a way. Angazi ngizoyichaza ngithi inkosi yami noma ngi-understand. Kuzwakala kanjalo ngoba angicabangi ukuthi into enormal. ESouth Africa there are very few abantu abanaleyo gift leyo. I know a lady
Lo jwayele ukukhuluma ku-Metro FM in the morning. I can't remember noma usasekhona and uTessa. Okay. Is it Tessa? No, it's not Tessa. Sengikhohliwe igama lakhe. Kodwa babebiza ngama-medians. Laba bakwazi ukuxhumanisa nomuntu wakini ongasekho abazona izangoma, ababona abahloli, ababona abathandazi, abazona izinyanga futhi noma ekuxhumanisa nomuntu wakini ongasekho akakuniki lutho emva kwalokho. Just uconnecta nje nomuntu nabantu bakini akutshela ukuthi who's coming forward, is saying what message azokunika. Okhuluma egagasini mos, ne? uTessa, I think uTessa, yeah, uTessa okhuluma egagasini. Ukhona omunye futhi okhuluma na ku-Metro odumile nje naye. Babamiza ngama-medians. So wena kwenzeka once in a while noma into ejwayele ukwenzeka? Mina makwenzeka, mina angikwazi ukuthi ngibize umuntu. Ngimbize ukuthi okay, makufika umuntu la kumina kuthi nginenkinga ubhuti amashona kanje. Ngicela ukuthi umbuze ukuthi kwenzakalani. Angikwazi mina ukwenza lokho. Mina umuntu uyifikela ngoba efuna. Uyiveza kumina ngoba efuna ukuthi ngimsize. Kanjalo. Sure. That's ukhethekile. I think ukuthi ukhethekile ngoba ngicabanga ukuthi into ngiyaqala ukizwa. Ngiyaqala nje ukizwa into enjalo. Ngiyaqala ukizwa into enjalo. Sure. Hayi, ziyenzeka izinto la ngaphandle. Manje lesi siphiwo sakho uma wakho mangabe ethi ngesikhathi ekhulele naye wayekwazi ukubona abantu uthini khona into ayenza ngako noma wateta kwaphela kanjalo emveni kuba setetile waqhubeka nokwabona awurakasababoni. Nsemva ukuthi eteta aphinda ngabona. Kusho ukuthi siphe saphuma nawe kahle. Angazi. Kusho ukuthi siphe saphuma nawe ngoba uma yena engasakwazi ukubabona kodwa wena ekwazi ukubabona, meanwhile ngesikhathi ekhulele wayekwazi ukubabona, kusho ukuthi saphuma nawe in a way. And-ke abantu laba abagangileyo abazibiza ngabantu balaphi bendabuko nani, you must be careful bangakuluthi basintshontshe isipho sakho because into ekhethekile le ababaningi abantu abakwazi ukwenza lento oyenzayo. Basho njalo abanye abantu mangibambuza ukuthi ngingayeza ngomeni ngingabuzi lutho nje. Inkathi Angihlale nje ngoba zozivelela. ingigulisi ayengenzani, angihlale nje kuze kuyivelela ukuthi yini kahle. Manje ungathi asibuyele kuleya ndaba yokuqala. Lo bhuti ohlangane naye ngesikhathi eze ukugezisa isidumbu. Umentioned ubalule into okuthiwa umuntu wangaphandle wayeganga. Muphi lo? Lo wokuqala wayeyini, wayeyi-South African noma wayemuntu wangaphandle lo wagezisa isidumbu. Kako wala eSouth Africa. Wala eSouth Africa. Lo uma wengane mawuhlangana naye yena makuchazela uthi umuntu wakhe kwakumuntu wangaphandle wayeganga. Ngifuna ukuconnecta the two in a sense ukuthi lo owokuqala owagezisa isidumbu ungasho ukuthi mhlambe kwakuyindlela yokuthi kuzovela lesiphiwo sakho ngoba angithi before ugeza lesa sidumbu wawungazi ukuthi uyakwazi ukuconnecta nabantu abangasekho. Angazi. Kusho ukuthi kwakuyindlela yokuvela kwaso lesa siphiwo yabo. Cabanga ukuthi mhlambe kaqala lapho. Cabanga ukuthi mhlambe kaqala lapho ngoba nje ngangazi. Ngangakaze ngibone ispoki ngangakaze ngilontoza lutho. So emva lokho ke kenzeka ke. Futhi emva lo akuvelanga kasheshe kenzeka. Kathatha unyaka before kuze ngilontozana. Usazophinda uqome ku-Facebook. Ngiphinde Nkosi yami. Ungathini ebantwini abajola online ngoba ijwayelekile Nkosi yami lento ku-social media platforms we've had a lot of things even ngisho nakobani koThinda abantu abaningi abazixoxa izitori ezenzakalayo ebantwini abahlangana nawo koThinda akujwayelekile ukuthi umuntu aqome kube kuhle baze bambalwa. It's just a handful of those people ababa naloyo lucky. Isikhathi esiningi uhlazizwa nje izitori ezishaqisayo kodwa yet asiyeki ngoba impilo phela esiphilayo siphila kuona lo social media siziba kanjani manje ukuthi singaqomi. Ungathini komunye umuntu mhlawumbe uma ungamnikeza nje ama tips ukuthi okay ke fine nalo uswahla lensizwa sohlangane nalo ke ku Facebook noma ku TikTok yini mhlawumbe ongayenza kuqala ungazuzithola usenkengeni ongayenza kuqala before ukuze uprove ukuthi lo muntu onaye ulegit. Usema ngiboni mina ukuthi khona into ongayenza ngosami. Angiboni ngoba phela
Bayadlala abantu ku-Facebook, bayadlala uthole ukuthi mhlawumpe umuntu uyamgqoma, okay unomfazi ushadile. Yabona nje kuba kuningi. So nje angiyiboni indlela ongayenza nje ngaphandle kokuthi ungagqomi Jesu. Ungagqomi nje. Hayi, ungagqomi. Bayashela obhuti ku-Facebook. Usho kanjani Bahlezi iy'ngane beshela. zingagqomi? Hayi, bahlezi beshela nje. Yabona nje mina ngiyasaba nje ukuqoma umuntu engingamazi manje. Akuphephile. Hayi ngiyasaba. Inkinga enkulu phela ukuthi akona uFacebook kuphela or ama-social media platforms kuphela. Nohlangana naye esitratini ungahlangana naye uhlangana nesigangi. Ukuthatha isikhathi nje ubone ukuthi isigangi leso ohlangane naso. Kunjalo hayi. Mina ngingasho nje ukuthi hayi umuntu uqala umazi, kodwa futhi ngisho umazi uyamazi umuntu ade uyakujikela ekugcineni. So nje mina ngazi Nkosi yami ukuthi ngingathini kodwa nje ku-social media abantu abangaqomi ku-social media. Ku-social media nje kuyadlalwa nje. Kakhulu ne? Manje waqoma emva kwalokho. Ngiyaqoma Nkosi yami. Yabona ukuthi ukuqoma kuyindalo uphinde waqoma futhi. Ukuba nje kwakuya ngokuthi kufanele ngaba siqomi or ngaba abantu abaqomi. Kumele nje ngabe nje abantu besisi basabela le kude njengey'nunu ezilumayo. Kodwa kuyafana ngiyaqoma kodwa abahlali. Ababalekiswa ile gift. Angazi. Abahlali. Hayibo. Manje kuyimanje ngisingini. Abahlali nje abantu besilisa mina. Kunalokho ngivele kucikeke mina ke. Ngiyacikeka. Sure. Hayi. Kunzima. Hayi kunzima shem. Hayi angikaze ngizwe into enje. Kunzima. Sure. Ake sigoqe le ndaba. Mhlambe elokugcina ongalisho nje. I don't know, you've already said something powerful ukuthi akuqala umuntu umazi kangcono uqala before uze uthi usemathandweni ngoba akukho safe, especially bokuhlangane naye ku-social media. Mhlambe ke in general ngoba abantu bazobona le episode bacabange ukuthi mhlambe you are a median. Kuthiwa yini median? Labantu abakwazi ukukhuluma bacabanga ukuthi you are a median. Beza abantu kuwena abane I don't know noma ngizothi abaney'nkinga noma abanjani ngoba uthe awukwazi ukumbiza umuntu ongasekho uyazizela kuyena noma mhlambe yini esingayisho bangezi kwenzakalani awusiza abantu at the moment. Ngisiza bandla mina into eyenzeka nje once in a while. Ngisiza umuntu ongasekho nje uyena oyifikelayo kumina. Angisithi na TikTok ngicela ama-DM. Abantu bangi-DM abangitshela ngey'nto zabo ukuthi kushona ubhuti wami kanje namanje simazi ukuthi ashona. Angikwazi kwenza lutho mina. Angikwazi kwenza lutho mina umuntu ngimbona ngoba efika kimi. Efikile. Mengafiki angikwazi ukumbona. Kuba njalo nje. Yani hayi kuningi kubhizi kodwa nje hayi ukhethekile unesiphiwo esikhethekile esingajwayelekile. Futhi ekugcineni kosuku njengoba ngiye ngasho earlier on ukuthi ube careful. I don't even think ukuthi you even need to go and consult wena self ukuthi find out ukuthi kwenzakalani ngoba ayigulisi. Akubuhlungu ndawo umuntu uyafika mase efikile wamsiza uyahamba akaphinda abuye. Sure, mbukele ekhaya. Mbukele ekhaya. Ayi angazi kune awareness, kune spirituality, kuningi engicabanga ukuthi sikufundile ngale episode. Kodwa njengoba bengingacela earlier on ukuthi uma ukuthi une story mhlambe nawe waqoma ku Facebook siyathanda ukwazi sine story time segment enje si introduceile uma waqoma ku Facebook or ku social media platform or in any other dating platform waqoma kwenzakalani uma usaba usixoxela kuma comments ungangi-DM ngixoxe indaba yakho. Follow me on all social media platforms. Zandi Mfeka, Conversations with Zandi Mfeka, Meaningful Conversation with Zandi Mfeka on TikTok, on Facebook, Conversations with Zandi Mfeka on Instagram, Conversations with Zandi Mfeka on Threads. Samge, are you on any social media platform? Yeah, TikTok, manje, Facebook and SoundCloud. TikTok. Wakila ucabangi. Ubani TikTok? Samgelisiwe Mhlongo. Samgelisiwe Mhlongo on TikTok. Can people follow you if they have questions? Can they ask? Not ukuthi bazoconsult, just ukubuza. Mhlawumbe one experience efana neyakho, mhlawumbe ikhona into engayixoxa iyenze sense. Okay. So follow Samgelisiwe on TikTok. Nizomthola khona ke uma unama questions hayi uma ufuna ukuconsulta aka consult.
From me on this episode, love and peace. See you on the next episode.